Ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulela ufana umdlaja kahle umzulu amancane sangisela futhi angixolise. Namhlanje sithatha ithuba elihle singayisoli kakhulu ngalo sithi ake sakhe ama-video sisebhilidini esilibiza ukuthi Nedbank House Building. Ubaba udokotela uyinyanga umelaphi wendabuko siyazithatha ukuthi ke into esizenzayo ngaphakathi esigodini sababa udokotela ake sibe nesikhathi esi-professional ukuthi sibe nje nesikhathi sokuhlala phansi singa-TikTok singa-WhatsApp singezuthi sike sibe ne-focus sike sinike i-report ukuthi nazi izinto esineza regardless okunye kusuke kuyikhangisa but okunye kusuke ngezikhangisa okunye it's whereby we use as a channel as a learning or a teaching channel ukuthi abantu abafundiswe esinesifisa ukuthi sibafundise khona. Ubaba udokotela baba wesizwe bawujabulela namhlanje ngine-topic ethi isithwalo se-wash, a wash initiative. If you want to be initiated using e-wash and we are willing to help you to attain that kind of information that you are thirsty to ascertain. This is Babu Dr. Babu says about Jalufano Fletcher Kashalamazolamanasi. Kule channel yethu awul adore ukuthi ake sikhulume into ene sense. Sikhulume into engekho strategic marketing. Kodwa sikhuluma into esazi ukuthi lento umuntu ukuba wayazi kwasekuqaleni, I repeat, ukuba wayazi kwasekuqaleni lento ukuthi into evale umuntu angikhulume lento. Abantu abaningi ba-assume ukuthi isibongo esivale umuntu. Abantu ba-assume ukuthi abathakathi abavale umuntu. Abanye ba-assume ukuthi yindawo okhulele kuyona yenza ukuthi vese abantu abakhulela labana ababhede. Angeke ngikutshele nje. Yiphi into engakunika yona ocabanga ukuthi ingakwenzela imali? Making an example. Uma ngase kunika ice cream, will you be rich ngokudayisa ice cream? Okay. If ungakunika umentshisi, will you be rich ngokudayisa umentshisi? The answer is no, because umentshisi is cheap. Guess what? The company that is selling ice cream, it's a multi-million in US dollars today. They only selling ice creams to children as well. Abantu abadayisa umentshisi, they are selling a matchstick kubantu ababasa umlilo eziko abantu ababhemayo. That company today, it owns big shares in Johannesburg Stock Exchange. The company leyo, it's a multi-millionaire in US dollars. The company eyenza umentshisi. Umentshisi is a global demand. It's a global demand. And ngifuna ukuthi wazi ukuthi lento wena ekuhluphekisile ilento abanye ebenze yaba rich. Onglalela. Ngifuna ukuthi as from today ubuke ingane yakho ukuthi ifunda phi and inje ngoba yafunda kuphi. Ingako namhlanje ibhema iwunga, ingane namhlanje idla ama drugs because iyafunda lapha yana. Guess what? Lesa sikole lesiya kwakufunda khona ingane yakho, there are people today who are owning doctorate degrees, masters, honors, diplomas in different faculties. Bafunda ngesa sikole. You understand? Ingako isisho sithi ukuba kwakuyimina engabhedayo kuma relationship ami ngabe bonke ama ex amashada namhlanje. It because into enganginayo abakwazanga ukuyibona and preserve it. Bancama ukungishiya today nginonkosikazi onomuzi onemizi eminingi ayionayo. Ngizama ukukuvezela ukuthi lento wena oyiyona olokuzipersecute ngayo akuyona into engakwenza ukuthi ngabe namhlanje uyilento oyiyona. Kodwa sekuvezela izidalwa zethu. Isidalwa sakho, it's a number one key to your prosperity. It's a number one key to your fallout as well. The time into oyenzayo noma into oyela enyangeni inga-involve ekulungisweni kweyidalwa ohamba nazo. Nginomuthi mina abantu abangayibuza ukuthi liwubani babudokotela senze lo muntu eze paracetamol. Wonke umuntu ofika uyanika, wonke umuntu ofika uyanika. Nginomuthi mina engiwakhayo bese ngu-prepare nguwunikezele umuntu. Lo muthi lona unombila phakathi. I repeat, lo muthi unombila phakathi, ufaka umbila, si-aligna ngawo izidalwa zakho. Si-aligna ngayo umuntu wakho wakwamoya, because that alone is very critical. To ignore something like that, it is very critical. Ngoba ngempela lento wena
oyibona ingeyilutho abantu abaningi abayibone iwutho wena ubona kungenamsebenzi nje kulungisa idalwa ubona kufana but abantu abatheme beqalela izinto zabo baqala balungisa zona today they are very rich today into zabo zihamba kahle you understand today baphila impilo wena ongayicabanga namhlanje umhla ka1 May 1 is a public holiday namhlanje umhla 27 April 27 is a public holiday wena uhole ngomhla 25 ukhala njenge ambulance April 27 ukhala ngomhla njenge ambulance uhole ngo25 umhla ka1 ukhala njenge ambulance kade kuye ama holiday phasi uhole ngomhla 15 ubukhala nje kunento wena uyi-underestimateile wayibukela phansi today is honing you down iyakushaya ke lonto lezi zinto lezi ngifuna ukuthi sizikhulume zazeke ukuthi sesingaya nje enyangeni singanje kubafundisi kodwa uma singa-align kahle lapha kulesa sidalwa lesiya lesa sidalwa sohleze silwa nawe down to the core till uzobe uyafela ngoba wena u-ignora into ongafuzile ukuthi uya-ignora. This is Babu Dr. Babu Yesus Bawujalu Mfalo Mhleja Kahle Umzulu amancinci ngisona futhi ngiqolisa. Kunento engifuna ukuyithinta la njengoba sesingena kubusika. Kunento engifuna ukuyithinta. Hayi, ngibuka nje akona amanzi asedamini lawo. Akona amanzi ajojo lawa lethwe iVatet Kan. Hayi, siginqu akhwili tanami. Akhwili lokish, akhwili. Akona amanzi ajojo lawo. Kona. This is not from Jojo Tank. Akhwili, khokhiwe. Thengwa amanzi. Kamnandi, asithukile. Tafula la khona lamasondo liyahamba nalo. Ehlisa umoya bhuti, ehlisa umoya zalo. Now sisesikhathini sobusika. Kubantu abanezilonda, it is a right time. I repeat. Manje sisesikhathini sasebusika. Kubantu ngizokugagaza uma ungilingisa ke. Ukugagazeka. Kubantu umuntu onesilonda right now. If you really want to help that person, it is winter. Isilonda kulula ukusilapha ebusika. That is why njengoba kuyi-winter nje ngenze ngamabomu ukuthi angithathe very serious nginemuntu nawesilonda ubiza ngendlela yesimanga. Kodwa njengoba kuyi-winter I need to help as much as I can afford ukuthi ngibalapha abantu isilonda ngo-300 rand. Nginemithi ke ehlukene. Nginomuthi owusebenzisa ekseni. Nginomuthi owusebenzisa uma ulala. Yezothi ngithini ke manje kuwena. Le mithi it's an introduction price yayo ngikunika ngo-300 rand because isikhathi sokulapha isilonda isikhathi sasebusika. In winter it is easy. Isilonda it dries up quicker. It dries up quicker. Kodwa ke angikusho lokho. Angizokulapha isilonda wena obubhizi usadla ushukela omhlophe. I repeat. Angizokulapha isilonda wena usebhizi udla ama-icing sugar. Kunezinto ezenza vese umzimba wakho ukuthi udeplete, udecay on its own because lezi zinto lezo oyidlayo umzimba wakho awukwazi ukuyiprocessa completely like icing sugar. Yep. Angikunike ke leli thuba ukuthi ngizokulapha isilonda, ngizokulaphela umkhwekazi wakho isilonda, ngizokulaphela uma wakho isilonda, ngizokulaphela ubaba wakho isilonda, ngikulaphela umalume wakho isilonda ngo-300 rand. Noma ngabe yena bese cabangeni, bese ngireverse ama-date alabantu abathi bayonqunywa. Understand, nginabantu mina njengamanje abahlele emawadini in different hospitals. Osindisweni kunomuntu ohlela umlenze ubheke phezulu. eBaragwana kunomuntu ohlela umlenze ubheke phezulu. eIdindeni kunomuntu ohlela umlenze ubhekise phezulu. eRingthini kunomuntu ohlela ubheke. Lama video lawa awekho illusion. It's not about comedy. It's about seeing you getting help. I repeat, it's about seeing you. Musulothi ngiyachama wena. Ngqoke kahle vese. Chama kodwa. Ngithi mina it's about seeing you getting help. Labantu laba abanama date okunqunye. Ngicela ufike excuse ewadini. Simnike umuthi abuye esebuyela kudokotela eyombheka ukuthi ngempela siyaphola insulu. Period. Simple as that. This is Babu Dokotela. Yeah. Bakithi ngifuna ukuthi kusesithinte lana. Nginikeza abantu izinto eziningi babuza uBaba Dokotela unaso nesithwalo secontract. Ngisakhileke esiku 6 months kodwa.
lo msebenzi ngikunika ngo-20,000 rand. After 6 months uyawubuyisa. I repeat, lo msebenzi ngokunika wona ngo-20,000 rand, wona i-virtual price yakhona it is 37,000. After 6 months uyawubuyisa lo msebenzi kusuke kunawona, kodwa usuke uyisithwalo ke lo msebenzi, but sisuke sicontractiwe, usuke usithathe ene contract base. Uyangizwa ngithini? Lesithwalo lesi sisinika unoma ubani genderless, ukuthi nje ubani wakabani sizokunika lesithwalo for period of 6 months. Mase ke wena uyasibuyisa. Abantu ngikhulume kakhulu ade ngibakhela isigubhu esihle umamiliyoni. Ngawukhipha umamiliyoni, ngawukhipha umamiliyoni, ngawukhipha umamiliyoni, ngawukhipha umamiliyoni. Kunabantu abangakawulanda umamiliyoni wabo abayuhlela namanje mathuneni balindile. Utheme ngiqeda ukukhipha umamiliyoni ngase ngasho ukuthi umamiliyoni uyaphela kule nyanga esikuyona uMay. Namhlanje sikuMay, ngoMay 31 ubaba uDokotela uzobe ese-Intercontinental Hotel e-airport. Ngilele khona ngoba ngiyahamba ngiye-India. Angihambeli ukuthi mina ngizobe ngishiya abantu abathi basalinda umamiliyoni. Umamiliyoni by the time mina ngilenda e-OR ngihudula isikhwama ngongena ehotel ngivala umnyango, umamiliyoni nguvalile. I repeat, ngesathi nguvala nje umnyango nomamiliyoni nguvalile. Umamiliyoni abantu sibanike ngenhliziyo enhle sabathi uthatheni. Njengamanje na ke osawufuna awusekho ka 20,000 usuku 37,000. Kodwa nawo it's going to 35,000. It's going to sink siyawuvala. Wona lo ka 35,000 sisalelwe amasonto awu4 ukuthi siwuvala. Ngomhla ka 31 asayikhuluma indaba yawo. I repeat, umhla ka 31 ayisayikhuluma nje indaba kamamiliyoni. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi kunezinto esizenzayo, kunezinto esingazenzi. Njengenyanga highly innovative, very versatile entweni esuke ezosiza abantu. Ngakhe umuthi usebenza lo yamuthi njengozifo zonke. Udependa wena ukuthi ufunelani and uzowenzani. Listen to me carefully. Ufunelani futhi uzowenzani. Lo muthi ke lona wenza njena ke kehle. Ungitholela inyama ebovu, a T-bone steak eyosiwe, barbecued. Ungitholela inyama ebovu, T-bone steak that is not barbecued. Lana usuke ufuna ukolanda amandla okugcina. Uyolanda amandla okugcina ukuthi uma ugetshe lana lo nyaka wonke uzokuhlula. This is May, ungadabukisi, ungazodabukisa. This is May, not ukuthi siya May, this is May. Inyanga yesihlanu onyakeni, you have lost the network. Njengoba ngikunika lo muthi lo uzothola wena inyama ebovu eyosiwe, inyama ebovu engosiwanga. Mise ngikunike lo muthi engizokunika wona. Ngithi hamba uyo-identify the grave that you can use. Ufike uphalazele kulona lethuna leli. Ufike uphalazele kulona leli thuna leli. If ubona ukuthi kuwena it won't work for you ukuthi uyophalazela ethuneni, phalazela endishini. Yakuzwa ukuthi ngithini? Phalazela endishini. Uma usuhamba uye ethuneni, ufike uchithe lo muthi ngasekhanda. Mese umtshele lo muntu amaqiniso wonke uthi yini oyifunayo kuyena. Njoba uze kuyena uzocelane kuyena, uyamvusa umvuselani. Yini ofuna kwenzele yona. Uma usuqedile lo muntu unento ethi pho mina uzonginikani. Lo muntu umnika inyama ebovu eyosiwe. Umnika inyama ebovu engosiwanga. Baba Dokotela, why ungasiniki inyama eyodwa? The problem is awumazi ukuthi uzo-reacta quick if umnika yiphi inyama. Sifuna i-rapid response. Uma sifuna ukuthi asifakele u-200,000 kuma-bank account yethu wonke, ufuna simjabulise. Munike ke inyama ebovu eyosiwe, inyama ebovu engosiwanga. Le nyama uyibeka ngasekhanda kuyena, uyibeka ngasenyaweni, uyibeka esenta nethuna. Ukuthi ithuna likhonkiwe noma likhonkwanga, you got nothing to do naleyo nto. Beka inyama wena uhambe, mabheke emuva. Ngoba lana sifuna ukukusiza lana. Ngiphinde ngakhe ke umsebenzi engicabanga ukuthi abantu ke bazo-understanda. Lo msebenzi lona
angikusho nje lokho ngizokunika lo msebenzi usebenza ngewash kodwa uyisithwalo ngenzela ukuthi mina uma ngikunika ublack and white uwazi ukuthi whiteboard le ngikufundisa wona akuwona blackboard ngithi mina lento engikunika yona isithwalo kodwa uma isisithwalo listen to me carefully uma lento iyisithwalo ithika imi kanjena ke ikhuluma nawe lento uma udriver kunabantu abakulandelayo izokutshela uma uyongena esakhiweni esithize kunemali lento izokutshela ukuthi ayikho imali lapha ungafika ushaya isitini uma lento usebenza ngayo ikhuluma ngemali kuwena ufaka iwashi la esandleni sakho mase uthi la esizolifaka khona iwashi ufuna sikucabe la mase le washi uligqoka 7 days kuthi mase kuqala ukuphola la umuzi usuyalikhipha usulishiya ekhaya into izokhuluma kuwena iwashi libe lisekhaya ayikho into ozoyenza iwashi lingakutsheli le washi liqondene nemali kuphela uma uzodlala inombolo noma ngabe zani udlala ama team uyagembula eCasino lento izokutshela ukuthi imuphi umshini ofuna udlale iwashi ke lelo kodwa iyisithwalo ngenzela wena umuntu uyayisaba izithwalo don't even entertain it ngoba lento engikunika yona I am telling you isithwalo ngoba abantu abaningi bathwayise in the skies bengatshelwanga ukuthi kuyathwala la udisguiselwe into onikwayo kanti isithwalo saint ngokwelokishi yabamba izibeleti ngisho ukuthi le maqiniso ke engiwakhiphayo manje amaqiniso okugcina ukuthi lento ekunika yona isithwalo. This is Babu Dr. Babu Sizbo Jabulu Fana Pleasure Kehle Mzulu ngamancinci sangisolo futhi angiqolisi to love you all.